Hayi kukaka nongaphiswanga lapha kumadlanga commission bathe nje hayi abahlehle kancane beindaba manje sekonakele emveni kokuba kuphuma imibiko yokuthi umongameli unama ID numbers awu 3 abe noxhaxha lweinkampani awaregister ngaphansi kwalama ID number ezisebenzayo lezo zikampani ngisho ewumongameli. Webafowethu asiyazi into eyenzeka lapha ya. Lokho kusevele kwaqubula nezinkulumo zakudala zokuthi kahle hle loka Ramaphosa wafika ehamba noyise kuleli. Hayi ukuthi wayizalelwe khona la. Asazi basho njalo. Hayi ke kodwa ngapha ke kwemadlanga commission ayizayishuka imbodla lapha kumacengwana yeyeni webantu. Uphula umlilo ngezandla. Hayi kodwa kamacengwana uyazama uyadudula. Into ke inkinga kakhulu ukuthi phela umacengwane njobe khuluma nje kwi-ad hoc imadlanga imlalele akalalelwe yona yodwa ulalelwe nama investigator aphenye icala labo njobe umkwanazi wabavulela icala wemacengwane siyakukhoza.